Ikhandlela livuthe laze laphela. Sithandwa kanti kuphi? Kade ngikulindile wena lutho ukuvela. Ngakufonela ngiphindelela lutho ukuphendula. Namathemba benginawo kancane kancane siyaphela. Inhliziyo yami yakhala ngaphakathi manxeba iyophela. Ikhandlela livuthe laze laphela. Sithandwa kanti kuphi? Kunini ngiphuma ngiqalaza. Empumalanga entshonalanga awusafiki. Emoyeni ngihlukumezekile imicabango engqondweni yashintshana amathemba yangokuya ayashabalala. Injabulo isiphenduka usizi ngidinga umuntu ozongisiza sengikhala ubusuku nemini ngikhihle sikanandi silile ingembe zami zehlabuhle bemvula akekho ozongithulisa ikhandlela livuthe laze laphela sithandwa kanti kuphi enhlizweni yami wakhe terrify nephupho elingasoze lafezeka manje ngilokhu ngehla inyuka ngidinga umuntu ozavala lo mgodi wothando owagubha bese wakhetha ukushiya ungaqibanga ithi khangisela ikhandlela lokugcina mhlawumbe ungashintsha umqondo ubuye ekhaya ngimbo ngihlimezekile.